Alright bafethu, ngiyabingelela igama lami uSiphiwe Ntombela. Bengicela nje uqala ungena kuleli khasi cofa subscribe button ukuze-ke bafethu uzothola izinto ey'ningi bafethu ezenzayo kulona leli khasi. Bafethu leli khasi liyafundisa, liyasiza bafethu ey'nkingeni abantu abasuke bebhekene nazo bafethu. So nawe bafethu uzosizakala kakhulu uma ulandela leli khasi leli bafethu. So don't forget ngempela ukuthi usubscribe kuyona bafethu le channel lena bafethu. Ungakhohlwa bafethu ukulike, ungakhohlwa ukushare, ungakhohlwa ukukhomenta. Khomenta-ke bafethu kuyasiza kakhulu ukuthi mhlawumbe sibone ukuthi mhlawumbe mangonakalanga mangalungisekanga noma mhlawumbe kulungisekile but kodwa mhlawumbe ngelinye ilanga mhlawumbe singakwazi kanjani ukuthi mhlawumbe silungise ukuze kugculiseke wena, ngoba egcina kwayo yonke into ukuthi ungagxeki thina kuphela but kodwa nawe awugculiseke mfethu ngentweni mhlawumbe esiyenzile yabo. So siyacela kakhulu mfethu ukuthi subscribe, ucommente, ushare, ulike. So njengamanje ihlelo lethu lumnandi kakhulu lapho khona sithi love counseling. So love counseling bafethu lapho khona sohlanganise khona iy'thandani, abantu abanomjolo phakathi, abantu iy'nqandamathe. Sikhuluma bafethu ngabantu abathandanayo. So njengamanje sifuna ukuzozwa mhlawumbe kulezo y'nkinga lezi ey'suke zikhona ukuthi mhlawumbe yiziphi mhlawumbe zingalungiseka kanjani, ngoba thina bafethu kahle kahle into esiyithandayo ukuthi sihleli sibone abantu bethandana besemjolweni. Yonke into bafethu kumele ibe umjolo. So bafethu siyacela nje kakhulu bafethu ukuthi niqhubeke bafethu nisibhalela ukuze sokwazi ukuthi bafethu sinilungisele mlunga bafethu iy'nkinga, ngoba akumele bafethu omunye umuntu umehamba le esho ukuthi hayi mfethu lo muntu wangihetha ngisamthanda, kodwa mfethu yabo nomtholi mhlawumbe usethola omunye umjolo kodwa manje inhliziyo yakhe isasemuva yabo. Singakwazi silungise sibuyele emuva zonke izinto y'buyele zibe right. So njengamanje ngiphethe-ke la iy'nqandamathe zami la eziwu-2 mfethu. Kusaba kanjani mfethu? Umnendawo? Mina bafo Amahle ngoMsizazwe, ngisuka nje la kwaMashu. Yeah. So mfethu sikubingelele mfethu, ubani wakaba umnendawo? Mina nguNqobile Mathwasa, ngila ePalmetto. Oh yeah. So mfethu wena usibhalele right? Yebo bafethu. So mfethu usichazele nje mfethu ubulili bakho obona mhlambe uphila mpiloni kanjani. Mhlambe nje ungasichazela mhlambe. Yes. Mina bafo impilo engiyiphilayo kahle kahle ubulili bami ngiyilesbian. Yes, ngitshola namantombazane kuphela. Simo sami sikanjalo. So okay. So yes, ngokuphazamisa. So mhlambe wena mfethu waqala kanjani mfethu, ngoba mfethu uhlelo lolu mfethu luyafundisa futhi yabo. So lifundisa mhlambe nakwabanye abantu mhlambe abama-lesbian yabo, mhlambe abasebancane mhlambe abasabayo, mhlambe abasaphila ngokuforsa mfethu yabo, ukuforsa ukuthi hayi mina mfethu ngumuntu wesimame ngampela, kodwa uthole mhlambe uyazizwa ukuthi hayi mfethu yabo mangasondela nje emntweni wesimame yabo iba khona into eyi-connection yabo. So nje mfethu wena kwaqala kanjani, wawuphila ngasiphi isimo mhlambe ekhaya nayo zonke izinto yabo? Mina bafo engingakusho ukuthi like into eyaqala vele ngisamncane yabo. Ekuqaleni kwayo but-ke cause iy'mpahla bengiyithengelwa abazali. So vele kuyaphoqa ukuthi okay fine ngiyigqoke cause vele ngangisamncane. Kwaya ngokuya ngakhula, and futhi lapho engakwazi khona ukuthi ngibe nesibindi sokuthi ngi-approach umuntu wesifazane kwaqala e-high school. So no, ekhaya asibuze nje ekhaya ukuthi siyabona njengamanje bakuthengela iy'ngubo zamantombazane o-pink, o-white. Njengamanje ekhaya asiqale nje ekhaya, singaqali nje singayi endleleni ekhaya nje. Wena usubonakala kanjani, kwenzeka kanjani? Amabhuluku vele abegqokwa yini ekhaya yabo, into ey'kanjalo? Abegqoka amabhuluku ekhaya. Ebegqoka but kwaya ngokuya sengikhula ngayicelela mina ukuthi ngicela ukuyithengela mina ngokwami iy'ngubo. Yes. Kwavunywa futhi nalokuthi ngikwazi ukuthi nginikwe imali. Banothisa ngokuthi njengoba sengithenga iy'ngubo azisabikho iy'keti, awekho nje awekho, azikho iy'ngubo. Babona lapho ukuthi hawu yini indaba ungayithengi ingubo nani, ngathi hayi ingoba ngiyathanda yabo, ngingakhulumi futhi angikaze ngakhuluma. Awukazikhuluma? Angikaze ngakhuluma lutho ekhaya. Kodwa ekhaya bathini-ke ekhaya, ngoba phela mhlawumbe nawo mfethu ba-expect-ile noma bagcine sebengakubizi mhlawumbe ngosisi nawe phela ngoba because uyingane yasekhaya yabo. Mina mangingachaza mina ngambhuti wami ngisho ngathiwa sisi. Ukuthi ame-lesbian akusho ukuthi kushintsha indlela engadalwa ngiyona, because angisiyena umfana ngiyintombazane yabo. So lento le amele u-understand ubuwena, iphume kuwena ngaphakathi ukuthi wena uphila kanjani. So angikwazi ukuthi
ngingathi ngiyintombazane at the same time ngifuna ukuthi ngizobuzwa ngobhuti Yeah. because into engaphakathi like ngine-feeling ukuthi okay ngithanda abanye abantu besifazane Yeah. fine i-style sokugqoka vele ngithanda ukuthi okay ngiyigqokile kanje but angeke kuze kushintshe izinto ey'ningi because okwesibili uyazi ukuthi okay amantombazane do go kwilokhuzane kwi-menstruation Yeah. baya-menstruate Yini lonto leyo? like baya kuma-period Oh yes. yes Oh, yeah. yes Yeah. and umuntu umthola ethi ayi ngeke mina ngiyoyivala lento le ngiyojova ngingasaya yabo into ey'kanjalo yes but mina ngiba nalento yokuthi lento le i-natural into ephuma ngaphakathi why ngizoze ngenza into Mana ekanje ngathi iyajova yona lento ukuthi ivalwe. bayajova ukuthi bavale ukuthi like baye awusayi kwi-menstruation kuma-period. awubisayo Yo. kuma-period yes so bayakuvala lokho Ukusho ukuthi wena mfethu ukusho ukuthi wena mfethu awunayo ingxaki mhlawumbe mangase kucele nje mfethu uxolo mhlawumbe ngomjitha ke uresponda kanjani yabo because phela kuyenzeka ukuthi mhlawumbe yazi khona mama jitha ethi hey yazi nje mina mfethu ngeke mhlawumbe ngimiyeke nje umuntu oyilesbian yabo kanjani so mina mangizokucela uxolo uthoni mhlawumbe ngiyakubona hayi mfethu u-actor umjitha yabo but nje mfethu nami phela yabo ngoba bayasho vele mhlawumbe ngijwayele phela ukuthola yabo into kanjalo yabo vele mhlawumbe kusahlangene yabo ngivele ngimhleke mina Yabo. ngithi afethu relax yeah vele ukhohlwe ngisho ngathi ngithi hayi khululeke uyobona ngaleso sikhathi kodwa nje phola cause angisabi nalento yokuthi hawu ungijwayela kabi nani ngiba nalento ukuthi okay lo muntu akeze ngoba eze Yes, kuyikona ukuthi ufuna uzama vele, uprove yes. i-point yes oh yeah yes so ngiba nalento ukuthi mane hayi mhlawumbe relax mhlawumbe ke mhlawumbe uthi afuni mfethu uprove i-point but mfethu yabo nje mhlawumbe mfethu yabo but Yabo. umuntu mangabe kuwukuthi userious ngalento ayenzayo ngengithanda ukuthi umuntu ngimchazele yeah ukuthi kahle kahle ngimike Ahloniphane bese mfethu, ngimcela ukuthi la, ngicela la, la. kuhlonipho Yes, lokho yeah. yes kube nama-boundaries abakhona yes yeah. So wena ke wena lokhu wazalwa nje wena ukwazi ujole nomunye umuntu wesilisa hhayi angazi awukazi ujole hhayi usujoyina nabantu besimama bangakanani mhlawumbe yo isoka leli isoka leli yo yo hayi ngeke ngeke ngikwazi ukuba ngifuna uqamba Yeah. manga Yeah, baningi kakhulu abantu osobambane nabo. ngifuna uqamba Yeah. manga bakhona bona so nje wena usaqondile nje wena usayi-virgin right kusaqondile nje yonke into nje isa-right yeah isamotsha nje isamnandi yo manje kanti kodwa vele angithi vele othandweni vele wena vele umuntu osuke umjitha vele njengoba umjitha wena uzokubamba namathekeni yabo yabo but kuyenzeka ukuthi bekhona uma ngabe unomuntu ubona ukuthi mhlawumbe ngabe ucomfortable yini yena ukuthi angakwazi ukuthi yena akwazi ukuthi enze ezinye izinto Oh, kuwena yes. yes Oh, so kuya ngokuthi yeah, yes yeah. because abanye baba Yeah. nalento ukuthi hayi mina ngiye-100% nani umuntu ngekaze ayenze into ukuthi Yeah. kumina yabo yes yes ukuthi mhlawumbe So, kuya ngokuthi- eshuthi hayi mhlawumbe mina hayi mina mfethu mina umjitha la yabo yes mina umjitha la yabo yes. yo yeah so angikwenzi mina lokho ukuthi like ngicontrole Oh, yes. so naye umuntu naye esayidini lakhe kumele ajabule Yes, at the yes, same time qinisile, kumele yeah. sijabule because sowu-two khona abanye uthi mhlawumbe basuke befuna nje u-experience yabo Yeah, yabo so nje befuna into uku-experience, yabo yes. ukuthi yabo nje kumnandi Yes. kanjani ubamba nomunye umuntu yabo Yes. okwi-same yabo gender Yeah. yabo yeah yeah Yeah. kuba kanjalo mfethu ngiyakuthola mfethu ngiyabonga kakhulu mfethu ukuthi sithole ulwazi ngoba Yes. ekugcina kwayo yonke into mfethu mhlawumbe nje mfethu mhlawumbe ungadlulisa mhlawumbe mfethu nanomyalezo nje yabo kunabantu mfethu abaseyizintwana yabo mhlawumbe mfethu basasabayo mfethu yabo mhlawumbe ungadlulisa nje mfethu nakubona mhlawumbe umyalezo mfethu ukuthi mhlawumbe umuntu mhlawumbe kudala yiphi ingqinamba leyo nto leyo mhlawumbe afihle noma mhlawumbe ey'ntweni nje mfethu ey'kanjalo yabo engingakusho bafu ukuthi umuntu angasabi ukuthi abe out of the closet Yeah. akazama ukuthi avele at least akube khona ama-signs okanye adrop ama-hints yeah ukuze bakwazi ukulwe bekunothisa izinto ngayo Yeah, ukuthi okay yeah. usenza u-1 no-2 usenza ukuthi Yeah. kwenzele ezokwazi ukuthi agrip attention yabo bagcine sebembuza ukuthi kahle kahle kwenzakalani Yeah. angabi nandaba ukuthi labo aba-around yena bathini futhi noma umuntu ngathi uyayenza lento le Yeah. but angathi uyenza ngoba nakwe ebona abanye because manje angeke usazi noma ngabe lo muntu wazalwa nayo lento noma ngabe wenza ngoba nakwethi Yes, trend yabo. Yeah, yes. 'cause- Cause ekugcineni yeah. uzongena kuyinto ongayazi ukuthi ikanjani bese Yeah. uyalimala futhi bese kujike sekuzothini sebezosithuka ngoba wena ungene ngoba uthi ngifuna ukubona ukuthi kwenzakalani lapha so ngingathanda ukudlulisa lokho nje ukuthi umuntu angasabi ukuthi aphumele obala bakhona abazomsupport akusibona bonke abantu abazomdiscriminate True, yeah. yes So mfethu mhlawumbe mfethu nawe mfethu before singene kuyo yonke into nawe mhlawumbe usichazele mfethu ukuthi mhlawumbe
ume ngaphi wena mfethu ubani ya yes mhlambe umi nje ngaphi gender base yabo yeah Right. Bese ngisho vele before ukuthi ngingomobile ngihlala Yeah. kuphi. Yeah. Then first of all nje understand ukuthi ngibizelwani. Yeah. Into yokuqala leyo understand. Owesibili mina yabo like ulo ubhuti la understand ukuthi no kufuna umuntu obalekile la. Oh, yeah. Then understand ukuthi ungibizelani. Into yokuqala leyo, into yokuqala understand. And mina ngokuyichaza kwami mina ngigay. Yeah. And ekubeni gay kwami sihlukene ngokuba gay kwethu. Yeah. Yabo? Yeah. Mina ngigay ngendlela yami ukuthi mina ngistabani, yabo? Yeah. Then yena waqhamuka kumina, ngangisezange ngidlala ikisolo date. Waqhamuka yena wathi okay since kanje ama-gender awafani. Toqala leyo. Ama-gender nje bengafani. Wazama ukuthi angi-understandise ukuthi kuzokwenzakala kanjani, yabo? Because yena ugcwele ngami uyangithanda yena, yabo? Okay, nga-understanda ngangajoli vele. Ngenze ngifihle lo ngangajoli vele. Approach okay kwa right akhuluma izinto. Then ke mina ngokwami mina like ngizochaza nje like ngichaza isimo sami ekhaya. Like mina ngigay ngistabani and angikaze ngiveze lokho ekhaya. Bonke babona ngakhula baba vela banaleyo nkinga leyo unobhuti wami futhi wanaleyo nkinga. But ekukhuleni kwami bakhule ba-understand ukuthi no okay. When ending kumele bomanje sengiyachaza ngi-understand ukuthi ngibizelweni. Into yokuqala le kumele ngiyazi ukuthi njengoba ngila ngibizelweni. Ilo nto ebalulekile. Ngiya-understand mase kuthiwa ngiyachaza namakhamera angi-understand ukuthi kwenzakalani. Angi-understand mhlawumbe mase kuthiwa ngiyangichazela ukuthi kwenzakalani. Mhlawumbe nami ngingakwazi ukuthi ngiyichaze. Yeah. Mhlawumbe nami ngingakwazi ngiyichaze ukuthi okay nguba wakaba. Sekaqhamuka kuthiwa ngiyayichaza manje. So la mfethu usisi sibhalele la mfethu yes mfethu sibhalele la ukuthi mhlambe kuneyinkinga mfethu emjolweni wenu yabo so ukhona so nje mfethu ngiyacabanga ukuthi uvele mfethu umchazele mfethu ukuthi iziphi lezo yinkinga lezo. Yes umchazele mfethu because manje yabo uyaphuthuma yonke into yasiphuthuma. Yeah, ngiyabona nami ukuthi indlela sesiphuthuma ngayo usefuna ukwazi kodwa ngizokutshela ukuthi kwenzakalani. Yeah. Number 1, wena usushintshile. Yeah. Ngizokuchazela ukuthi Indlelani. usushintshe kanjani. Okay. Ungangiphuthumi, Yeah. yabo. Indlela oshintshe ngayo wena mfethu. Saqala ukuhlangana, yonke into bekade right, sithandana kamnandi, ngisho ngikubiza, ufika ngisho ngakubizile futhi endlini yami, yabo. Even sizoya out like bukujabulela lokho siphume sibone abantu nje kube mnandi, yabo. Then manje ever since wena wathenga ilokhuzana wahlala kwi-apartment awusafuni ukufika endlini. Mangithi mina ngizoza kuwena uthi wena ubusy. Yabo. Busy vele. Okay wena njalo hlezi ubusy. Sengibusy mase umuntu Okay fine ngicela ungilinde ngiqede. Angaqedi ungangiphuthumi. Njalo wena uthi hlezi uthi ubusy. Okay fine ngiya-understand phakathi neviki ungaba busy. Ngikubize kuyi-weekend. Ngithi mina ngicela sihambe se-out because ngiyakwazi ukuthi uyakuthanda lokho. But unqabe ungitshela ukuthi uyagula. Wathi uyagula angithi on a weekend fine. Kwenzakalani nge-weekend nga-decide ukuthi okay angivuke ngigqoke ngihambe ngiye kulokhuzana kwi-Groove. Angikuficanga eklabhini. Bangifica. But wathi usendlini uyagula. Ngeke uzukwazi ukungibona. Mame ngichaze nalokho. Kumele phela kanti senzani ngoba phela siyathandana. No. I-reason ngangigula vele ngamtshela ukuthi ngangigula. Ngamvideo call wabona ukuthi ngiyagula. Ngamtshengisa ngisho amaphilisi. Asho ukuthi ngiyagula. Then mase qhama abangani bami bethi manje ngiyaphuthuma sami niso-Groove. Kamele ngenze njani? Abangani bakho. Ungamela umuntu abangani bakho nomuntu wakho. No like vele sasine beef vele mina naye. Noba Naye. beef Yes, eyami niso bawu2. yeah yani. Like into yokuqala akakhululekanga manje ngimtshena mina ukuthi sengine apartment yami. Yeah. Akakhululekanga indaba yasuka lapho ukuthi manje mina kumele ngichaze ukuthi ngithi saphi imali. Lonke ngize ngikwazi ukuchaza. Ngangeke ngize ngikwazi. Sukela nini wena usungasakwazi ukuthi uchaze ngama finance wakho? Sukela nini? Umuntu wakho. Because into entsha leyo. Because besikwazi ukuthi sixoxe mangabe khona okudingayo uyakwazi ukuthi usho ukuthi okay. Yazi ngishoda ngemali engaka. Ngike lo mali. Uyithole. Malini mhlawumbe? Mikhona. Bekwakubi malini? Oh manje usuyakwazi ukuthi ubuze ukuthi kwakuyimalini. ngiyabuza. Cha manje usuyakwazi ukuthi ubuze ukuthi kwakuyimalini. Okay, sengithuna. Usuyakwazi manje ukuthi ubuze ukuthi kwakuyimalini. But awukwazi ukuthi uyithathe. Usune apartment usuhambela phezulu manje. Indawo ethengela phezulu.
Uhambela phezulu yini yenza ukuthi ungangiboni ungitshela ukuthi ubhizi mangithi ngiyafika. Mangithi ngiyafika lapha mangithi okay fine. Okay fine. Yes. Ngiyafika lapha eklabhini. Uthi uthathwa abangani bakho. But ngifika ukonile lapha kumuntu. Kukhozi. Thula. Nalokho sakubiza ngalokho. Bese ngifika ngiyakubuza ukuthi wenzani lana. Lo muntu ogonekeni uyabuza ukuthi babe ubalothi ngumngani wakho yini le? Kumele ngithini? Okumele uthini? Wena sonke lesikhathi usayijuthana nami. Ngiyabuza. Amasimba la ongibuza wona udoti nje lo ngibuza wona. udoti. Udoti lento ongibuza yona. After kubambile. Udoti lento ongibuza yona. Ngizwana? After kubambile yini? Engibamba ukuthi ngikoniwe. Yes. No nje like ngizochaza singachaza mina manje. Chaza. Manje uqedile ukuchaza izinto mfethu Usuqedile? ezinakho nje ephume eceleni ngayo mfethu obufisa ukuthi mhlawumbe ayilungise. Yabona njengamanje bafo Yeah. ngiyafisa ukuthi okay fine usangachaza lokho akuchazayo. Yeah. But isinqumo sami mina sengisithathile ngayo. But usangaqhubeka Sengisinqumo achaza. Awukhulumi mhlawumbe uyichazele mhlawumbe sigcine sinqubeni awukhulume mfethu yeah. Like into eyenzakala. Yeah. Bese si right, mina ngokwazi ngami ngathi si right. Yeah. Inkinga yabaqesa ekuthenini ngimtshela, wangibuza ukuthi ngikephi. Yeah. Ngamtshela mina ngisendlini. Yeah. Kweyiphi indlu? Ngiyamlose ngise kwi apartment yami. Yeah. Yaqala lapha inkinga. Wathi awu apartment yakho kanje ngithapha imali wena. Ngithi mina nginezimali zami vele asikho isidingo ukuthi ngichaze. Yaqala lapha indaba ukuthi sekhona into efihlelwana zona manje. Kachaza okay. Ngamchazela ukuthi apartment kube kanje. Kanjani? Ongahlangeni nakho lokho. Nemali. Phela kuyena ngayibeka ngenye indlela. Kuyena ngayibeka ngenye indlela. Kanti kanjani kanti wena waqamba amanga wamqambela amanga wathi ikanjani kanti iqiniso libhahle kahle iqiniso awumtshele futhi iqiniso. Okay, ngizomtshela lakho sengibizile vele ufuna iqiniso. Yeah. Indaba isekuthenini mina I have my boyfriend first of all. Yeah. Into yokuqala leyo and alright angeke ngize ngikwazi ukubaqhathanisa. Yeah. Ngeke ngize ngikwazi nawe uyazi ukuthi bengihlezi ngicomplaina. Yes wangifica haya ngihleli ngedwa awulokho wangachaza ukuthi yes vele ngangisingle ngihlangana naye yabo basiphela kuhamba kwesikhathi ngumuntu nami ngiphuma ama club ngiphuma indawo ngishawa umoya nabangani bami and ngiyibona abanye abangcono kunaye. Mana wena mfethu why mfethu ufebela umfethu wena? No like into eyenza mina angimfebi ngakaba nje lo phuthanyana ngichaza kabe senyana and ukuze makuthiwa iphutha limnandi. Angiyazi. Oh manje ubona ukuthi uphinde. No. Angiyazi lokho leyo. Cha mina Yeah. mina khona ugayithana naye. Ogayithana naye ungenzela izinto. Lezi yena adehluleka ukuzenza. Mina mangimcela imali ubechaza usazozama. Uzamani. Uyasebenza. Basi mangithi sana sami sicela manje angazi ama weave sengicelanga. Ucongibuza ukuthi ama weave enginawo manje. Ikhona yodwa sekwathenga. Mfethu wena isiphethu izathu besenza nawe ukuthi umfethu ungamsupply ngama weave. Because uyasho ukuthi ngiyayithanda ukuphuma. Bafo. Ngiphuma ngani ngigqokeni. Bafo iweave angeke ize yakhe. Iweave angeke ize yenza ukuthi kube khona izinto ezessential ezidingakalayo. Yeah. Khona izinto ezessential obona ukuthi okay mangathiwa udinga lokho mangenze example Yini mhlawumbe sesiyakhile manje? Mana. Manje yini siyakhile? mangenze example mangathiwa uthi anginakudla endlini ngidinga igrocer or something Yeah. ngingakwazi ukuthi ngikuthengele lokho because into essential edingakala futhi isidingo. Yeah. But iweave ngakwazi ukuthi ilinde. So asikho isidingo sokuthi ulo uthengana nama weave Ilinde isikhathi singakanani ukuze mhlawumbe uyithengeke. ukuze ayithenge. Wabuza kahle. Oh yachaza manje. Ngibambezelekile mina manje. Ugawe amaqeda kufona manje. Ngibambezelekile. Chaza. Mina ngibambezele kumele ngihambe. Chaza mfethu. Alright baf. Ngiyachaza ukuthi iweave ubekade ezoyithola. Kwasho ukuthi yena wenza ngalendlela enza ngayo because mangabe ngizomenzela izinto Mana ngiyamhlelela. kanti senithanda lesikhathi singakanani? Nje 6 months. Yeah. Intsha lento yena Isayinje. So ukwazi ukuthi ungavela ugagamela uthenga nama weave manje nje. Yeah. Vele So iphuze when kodwa. isiphi yona isinqumo wena osufike kusona ngoba ngizwile ukhuluma ngenqumo yes.
Number 1 bafo lo muntu lo wangihlambalaza wangitshela ukuthi mina ngumngani wakhe ngumngani wakho mina ngaleso sikhathi cha ngumngani wakho mina ngaleso sikhathi esiphi isikhathi leso ngibona ngaso mayibuye kushintsha futhi bekhona izikhathi ezishintshayo ngiyasho ukuthi girlfriends qonda ukuthini lokho boyfriend qonda ukuthini lokho qonda ukuthini usungenza slim hawu angisona slim ngazi angisona nje i-apartment engihlala kuyona yazi imalini ngathi noma ngitshela ukuthi mina ngifuna ukuphuma ekhaya ngoba sengimdala ngifuna ukuyimela wathini wena asilindi okay fine mana lapho njengoba ukhuluma ngokulinda njengoba after lapha yasengifikile usungitshele ukuthi umngani wakho nahamba nongena kwipholo no2 nalomuntu owuhamba naye la chazela sina 6 months nawe lo muntu lo ngina 2 months but izinto asezenzile sedlule lo 6 months wakho kahle uyakhomperisha wenzeni mana wenzeni lo mjitha lo wenzeni okay aba ngiyonakalela izinto manje mina manje njengoba ngichaze manje okay ngazi nhlanga nayo oqala wangibuza ukuthi ngenzani empilweni okay ngamthosi ngizana ngiyafunda mina ngine-business lami futhi nje lokuzenza ukuthi ngiqhube impilo ngamtshela ugayi ukuthi okay ngenza lokhu nalokhu kwathi ugayi okay kunganjani ukuthi like kwabuyena okucelayo lokho ukuthi ngicela ukuthi ube nendawo yakho khona mangizofika ngifike le ndaweni yami nawe yes then ngavuma ukuthi mina okay it's fine wangibuza ukuthi ngiyatshela ukuthi mina no ukhona umuntu engidlalisana naye uchaza bani uchaza lo ngichaza lo udlalisana nami udlalisana nami yes siyadlalisana mina nawe after then ugayi wathi ngisachaza ugayi wathini wasucela siphume for i-date i-nice date ngathi mina okay it's fine mangiphuma ngithi mangifake i-weave yami vele engiyithengele mina ngemali yami toqala leyo mangiphuma okay abuza uthi uyawathanda ama-weave ngithi mina yes ngiyathanda ama-weave and uyabona mfuna istyle sami ukuthi vele si-right ngikwi-standard sakhe vele because awuzwasho wasino wena ngifanele yazinfethu yabo manje uyangiyangisa yabo manje lento ikhuluma yangiyangisa manje ufuna ngilalele yonke lento echazayo ngilalele yonke lento lechazayo cha ngilale ungalo usitshela ukuthi ubhizi kanti ubani ongekho busy ungalingi uzozenza ngcono ngathi la ungalingi uzozenza ngcono ngathi la yini lento echazayo uchazani yini lo echazayo uchazani wawugula umfeni uchazani ngigula manje inkinga yakho unamanga eguleni awekho amanga la inkinga yakho unamanga mama uphethwe unamanga uchaza isitory esingahlangani yahlangana wena lento iyahlangana yini lento le ngisethini ukuthi ngimthanda okay angikuthandi ke manje nginaliqiniso ke mina ngazi ukuthi nje ngokwethu nje sehlukene because ubona ukuthi bese ngikuavoida ukungibona ungikhipha okay yazini lalela imi yazini ngiyangenzela lutho ngiyangwenze lutho yes uyafuna ukuthi kuprove lokho ngisibona isidingo futhi yabona lento ongenzele wena mfethu udoti yezwa udoti uyinja futhi ngaphethu yabo ngitshele uyahleka phela manje yahlekisa yini konke ehlekisa kulezi ngiyabuza ukuthi khona yini ehlekisayo lento yenze khona into ehlekisayo usuyibona ukuthi ungcono manje angithi usuyibona ukuthi ungcono uma engaphelelwa umsebenzi lo apartment le ingapheli nawe vele wangifica ngingcono yes ahlala phansi ehlisa umoya ayitetazela ehlisa umoya mfethu ayitetazela ngoba manje lento mfethu oyenzayo mfethu wena mfethu isima isinqumo wena mfethu uthathile mfethu ngaye mfethu because vele uthe khona isinqumo sesithathile khuluma leso sinqumo leso khuluma leso sinqumo wena ukuthi lapha wena ubusunjani ngaye yabo vele mfethu ngize ngifike nje la bese ngifike ekutheni vele isekho into esezongihlanganisa nayo sukela namhlanje uzungibizela amakhamera bengifuna ukuzoyiqeda kahle ngoba ngifuna ukungenza inhlekisa cha okade bungafuni sengiyinhlekisa manje vele bungafuni uzolungisa sengiyinhlekisa usekuveze konke ukuthi vele isekho into esengalungiseka but wamini ongayilungisa nomuntu okhuluma kanje isakhona yini engalungiseka yini engalungiseka angithi uyangithanda jabulela ukuthi mina ngiyakuthanda wena uzongitshela ukuthi awungithandi yini le yini le first of all itafula alimi ngemlenze yodwa into oqala leyo angithi asikhulumi ngetafula la sikhuluma ngami nawe angithi ichaza ukuthi ngiyathandana naye yebo phela akusekho lokho okunakekile ukuthi because njengoba ngim-avoid benje mina ngimfundisa isifundo so ukuthi azi mina mangidinga i-girlfriend allowance ayikhiphi ungoqo kakhulu lona wena wenzani ungoqo kakhulu wenzani wena wenzani nama girlfriend allowance mangimtshela ukuthi ngidinga imali uyazi ukuthi mina bengihlala ekhaya mina ukuhlala ekhaya ngihlala ekhaya bengigibela because bengathanda ngihlala erace ndoqala leyo mina bengimtshela ukuthi mfethu imali ogibela anginayo
athi angizami beqonda uthini methi angizami Wena kahle uthi angizamephi wena kahle kahle wena ufuna ukuthi wena kahle kahle uyadayisa. no angidayisi Yes, Hayi, uyadayisa. ke- angidayisi Wenzani? angidayisi Wenzani? ngithole indoda kade ngiyifuna Wenzani? i-right. Okusho ukuthi nayo Angidayisi. mayingayeki Yes, ukukunika nayo, imali yes, uzophinde mangase udlulele yeke. kwenye futhi Mangase angithi. yeke, Ngoba amandla. nakuthi akakuniki akasakunika imali. Imali Angithi. phambili. Manje uma ucabanga unika wena wedwa yini leyo mali? Cause wangijuice mina uyedwa ngingedwa kumina. Oh, nawe wakholwa Yes. lokho. Cause Alright. ngiyazi nami ukuya kuye kweyakhe apartment. Okay, ngikufisela inhlanhla. Ngiyabonga. Ngikufisela inhlanhla And yazi bengicabanga ukuthi since ade Ngoba utshela phone. ukuthi usile, wena utshela ukuthi Abo nje uhlakaniphile. bade phone bengicabanga ukuthi ngivele ngimfonele eze la sicela sasibusisa kwena. Yeah. Khona uzoba happy. Asikho nje isidingo salokho. Sikhona because Asikho. angitsibile khona isidingo Asikho. sokuthi manje uzongi-expose. Asikho. Sikhona ngithi sokuthi uzongi-expose. Buzolikhuluma nini iqiniso? Buzolikhuluma nini iqiniso? Ufuna ungishaya ngisimanje. Iyahlekisa yini? Kade manje wenzani la? yenzeka? Iyahlekisa. Ayikho into ehlekisayo la. Nginyanyile. Mfethu mfethu why ngampela mfethu le nto le mfethu wena ngahlathi uyathengisa kahle kahle. Angithengisi. Yes. Uyangithuka namathi ngiyathengisa. Cause angithengisi ekugcineni. Wenzani? Ngenza ngisonto nihlangene vele Wenzani? Cha akekho umuntu ohlangana. Ngiplanile, Wenzani? ngithengene. Wenzani? Ngithengene. Wenzani? Mangaba udayisa ibizwa ngani lento yenzayo? Ibizwa ngani ngampela lento yenzayo? ibizwa ngokuthi ngithole indoda engithandayo. Yeah. Yes. Ngithole indoda engithandayo mina kulona ngicela ukuthi umuntu okuthandayo. Nayo Khona umuntu ebonayo okay. ukuthi lo ama Mayinga games. Yeah. Khona umuntu obona lo uze kumina wangidlalela ama games engawa understand. Okay, Ama games. mase mangahle Ama akucele games. apartment Hayi bo. akuyeke Ungase ukukunika yangikhiphe imali nawe ngipha uzothi kaPetros. Hey, kaPetros ebangifice Zaya. Uyajwayela lo. Bangifice Zaya. Kama ngithi njani? Owesibili ngamtshela ukuthi ngiye emhlanga wathi okay coka nami. Kwa mina ukhokha ibill. Xa ngithatha mina ukhokha ibill mina ngifundi, ngi-student. Wajabula naye. Kanti ungakwenzi ngoba uthanda yini kanti Hawu lokho? ungangenza ngothanda phela ngithi manje wena usufuna manje ngikuveze. Angifuna ngikuveze manje Mana usukwenzakalani. kanti- Sengiyabuza ukuthi wena le Kanti- mali engangithenga ngayo Mana, ungangithatha. as wena umuntu wesimame kumele umukele umfethu kuphela yena umnikeze lutho nje. No phela ngokuhamba kwesikhathi. Wena yini okungenzele yona? Yini? Ekade ngenze lona. Ungangitsheli ngendaba zama restaurant yini okungithengele yona? Wena Yini okungithengele yona? Wena yini ongithengele? Uyabona ukuthi shutha asenzelani ke phela. 200. Shutha asenzelani. Ngithole Shutha asenzelani. Shutha asenzelani. Ngithole ngenzelayo. Shutha asenzelani. Even kumanje bengicabanga ukuthi nje indoda yami Ngikwenzela ungangenzeli. Asikubuza asikho hamba uyosithenga. Hamba uyosithenga. Yes, Vele ngiyosithenga uzosithengela vele. ngemali yakho vela unamali wena. Mina nginemali. Vela unayo Mina imali into yazi nginebusiness ukhangeza uyakhangeza. Hayibo. Uyakhangeza. Oh no. Nalo lelo business nalo lelo business ngeke Ufuna ngithuka ukuthi ukukhangeza ngakuthengele nami. uyena lo Ufuna mfethu. ukukhangeza nami. Yini nayo mase kushiya lo Nawe mfethu ufuna uzosala nani? ukukhangeza Uzosala nami nani? yini? Angengize Usala khanga nani? angihambi Ngiyafunda ngikhothama mina. mina. Ngiya-graduate next year. Angihambi ngikhothama Cabanga mina. ngiya-graduate next Ngeke year. ngikhothama. Anginandaba ne-graduation Wathi yakho. ngithi ngiyakutshela wathini wena? Anginandaba nalokho. Wathini kwena mangitshela ukuthi ufuna Anginandaba nje uyiventure? nalokho. Anginandaba Uzoba nalokho. urambo manje la ufuna ukulwa. Anginandaba nalokho. Manje wena ubona mina ubona umzali wakho ubona mina Umzali. wena. Angeke ufishe Ubona umzali. ufuna ubona Ngiyofisha umzali. kumzali. Manje yini yenza ukuthi wenze lento Ngiyofisha yenzayo kumzali. mangabe ngakunikeza lento oyifunayo? Yini? Yini? Hala wena mina uthi ngikuchazele mina ngindwebile. NgiyumXhosa mina ngiqhamuka la Eastern Cape. Toqala ngiza lama ngizofunda mina. Then ngahlangana naye. Angisiboni isidingo sokuthi manje ngilo ngiyiveza ukuthi nani ezifuna simabe bengidependele kuyena. Bengadependele kuyena. Mina ekhaya bangifakela imali. Toqala le. Udlayela pho ngesikhathi. Pho. Oh. Isikhathi ngeke ngizothini asengisidingo sesathe ngidlala ngesikhathi bengize ngisho ibindla ngesikhathi sakhe toqala le uyena hlahlathi idlala ngesikhathi sami elokho engikhipha koPetros engikhipha koNandos engikhipha phe engikhipha sometimes lezi zinto bebekhokhe mina ama cocktail bengawa afford bekhokhwa yimina ungangithengela uKFC ngifike endlini KFC nesinke simhlophe hayibo Kanti wena ufuna ukudlana? hayibo Awusidli ngini ngoba ungathola ukuthi ngini bayasidla. bayasidla vele ekhaya Manje Mina ngiboni yazi angiboni bafika ngicabanga ukuthi ngiyacabanga ukuthi bafethu ayikho into ezolunga la ngoba Ayikho nawe vele. mfethu yini nje into oyifisayo ngayo ngamfethu osifisa mhlawumbe nilungise mhlawumbe ngiyafisa ukuthi nenzeni. ayivele ihlukane nje bafo ayikho into ezolunga lo muntu lo aka appreciate lo. Yeah. Aka appreciate, awu appreciate. appreciate bengichaza ngesibhutami saconga ubandla So ungena othandweni noma uzokwenza imali wena. both Ufuna uthando noma ufuna Both. imali? ihlahla nazo ziyachelwa Oh ngamanzi ufuna ko2. Wena kahle kahle into yazi uyakhangeza ukwazi ukuthi wena unike. Wena into yenzayo angithi le. Angitshona unakhunjani wena umuntu osilezi nawe kumele ukhiphe imali nje.
No, but mina ngithole indoda manje. Lo mfethu belokhu ngamchazela eqaleni ngathi mina ngumuntu wesilisa. Wathini wathi azivibe. Mina ngathi siyavibe la. Angazi serious. Usushintsha inkulumo. Utheni ekuqaleni muchaza la? Ngitheni? Utheni? Ngitheni? Uke wayichaza indaba yokuvibe? Ayi manje sifuna ngiyichaza. Inkinga yakho iyi-1 unamanga. Nayi into enginyanyisayo ngayo. Inkinga unamanga. Inkinga unamanga. Inkinga unamanga. Wena ufuna ngenze lento leyo wena oyenzile. Ayikho into ozoyi-expose ngoba uqamba amanga. Ngakutshela seqaleni ngathi mina ngitshela nabafana. Inkinga yakho unamanga. Ngakutshela seqaleni ngathi nje abafana thina ufuna sivibe. Ekuvapeni ngathi mina ngitshela nje it's just a fun. Indaba nifuna ukujoyina abafana wena. Mina vele ngitshela nabafana vele. Mina ngitshela nabafana vele kwamina ngugeni nami. Yazini bafo akaqhubeke nalamaplesa wakhe. Ubaqede bonke yezwe. Ubaqede bonke uyidle yonke imali yabo. Ubaqede bonke. Yes. Oh yeah. Yeah. Oh wena ufuna lona wena. Yes. Uzophela. Shuthi Uzophela. Uzophela mhlawumbe usuphelile nje kumanje wazi ba. Mhlawumbe usuphelile vele. Mhlawumbe usuphelile vele. Sukuma. Wow. Impressive. Akayazi. Yeah, in 360 yazi. Ungalinge mina Indoda yami kuyangitshela yini. Ungalinge nje mina ngijwayele kabi. Ngishaya i360 la. Ngiphenduka ngibona. Asho ukuthi ukhethile. Wena ngakusho lokho? So yona into oyifunayo wena akwayiqhenya ngami. Wena akwayiqhenya ngami. Ngicela ukuhamba. Hey nami futhi angiyisono ukuthi angazi. Futhi angiyisono ukuthi angazi ngayiqhenya ngawo. Futhi ngiyayiqhenya ukuthi angikaze ngayiqhenya ngayiqhenya ngomuntu onje mina. Abazali bami bayiqhenya ngami. Abazali bakho usho kahle phela mina angisiyena umzali wakho. Ungajwayela nje futhi ngabo right. Siyajwayelana manje. Alright, yebo. Mwinda uRambo. Inkinga yakho uyajwayela. Kwabanjwa. Suthi manje ingajwayelana. Yeah, ingajwayelana. Ungajwayelana. Hayibo. Hayi phela ufunele uzophela mhlawumbe usephelile nje mhlawumbe vele yeah abaqhubeke uyazini abaqhubeke bakudle bakunika imali bakudle vele kudayisa lokho kubeka nako qhubeka iyanyanyisa lento yenzayo iyanyanyisa lento yenzayo iyanyanyisa iyanyanyisa yazini seke indaba yakho bafethu ngicabanga bafethu ayikho into ezolunga ayikho into ezolunga yabo nje bafethu ayikho into ezolunga la labantu bamove on bobabili mfethu wena ujolweni hayi ungangibuzi nje lento asiyona nje into asiyona nje into ongangibuza yona nje manje sengi right ngawe yezwa sengi right ngawe bengingafeli sengi right kodwa ngawe okay mina vele ade sengi right ngawe ngiyathemba futhi ngikutshenile ukuthi ngisakuthandi asekho isidingo sokuthi uphinde asekho isidingo sokuthi uphinde seke indaba yakho okay bye bye hayi seke indaba yakho ngicela ngihambe bandla ngalokho sikhomela ngendaba yokurequest wena unayo yini imoto nje ofuna ukurequesta mina kodwa mangifuna ukuhamba ngiyarequesta ngiyafika lapho yebo angithi uya request ama-taxi angiwagibeli iphe yakho ngizoyithenga uzoyithenga nini akuhlangene nayo lokho awunayo ngisho imali ukuthenga wena unayo yini imali 200 250 hawo 200 250 hayi